Kudutshulwe kwabulawa ngumholi weqembu lemgulukudu i-Hard Livings uRashid Staggie. UStaggie udutshulwe ekhathi ehlezi emotweni yakhe ngaphandle kwakubo eSalt River namhlanje ekuseni. Lokhu kwenzeke emgaqweni ofanayo nalapho kwabulawa khona iwele lakhe nelangqongqoswa ngomlilo ngo-1996. Umndeni wakhe uthi angeke uziphindiselele ngokubulawa kwakhe. Lo mndeni uthi nendodana yakhe uSaki oneminyaka eyi-16 ibulewe eMitchells Plain. URashid Staggie udutshulwe ngemvula yezinhlamvu. Kudingeke ukuthi umgwaqo uLondon uvalwe amahora ambalwa kusenziwa uphenyo. Amanye amalungu omndeni kaStaggie athe indodana yawo idutshuliwe naseMitchells Plain. Kodwa ke amaphoyisa athe ebengakawutholi umbiko ofana nalona. Ngo-2003 uStaggie wagwetshwa iminyaka eyi-15 ngecala lokuthumba nokudlwengula. Ngonyaka olandelayo walahlwa yicala lokugqekeza indawo egcina izikhali iFore Police Armory. Emva kweminyaka eyi-9 wadedelwa ngoshwele. Ngo-2016 waphinde waboshwa khona futhi eKapa ngecala lokutholakala nesibhamu esingekho emthethweni kanye nempahla eyebiwe. Who is Rashid Staggie right now? I'm a man of honor and a man of peace and work for the community. Yes. Emva kweminyaka ephuma engena ejele, uStaggie ugcine eseshiya inkolo yobuMuslim wazinikela kweyobuKristu. Kanti kubikwa ukuthi ubesegqugquzela intsha ukuthi ingazibandakanyi nezenzo zobugebengu kanye nezidakamizwa. Yena kanye newele lakhe babehola iqembu lemgulukudu ngezikhathi zama-90s. Bobabili babulawele emgwaqeni owodwa emva kweminyaka engama-23 kwabulawa iwele lakhe. Umndeni uthe angeke uqinisekise ukuthi ingabe ukubulawa kaStaggie kuhlobene yini nezenzo zobugebengu. I am working in prison, okay? I'm ministering in prison, and this morning while I was in prison, okay, you hear all these rumors. So I can't tell you nothing of those things because I'm not familiar with it. Amaphoyisa athi abone abasolwa ababili bebaleka endaweni yesigameko emva kwalokhu kudubula. Owengamele ezokuphepha eWestern Cape usenxuse abantu ukuthi behlise umoya kulandela lesi sigameko. Umndeni kaStaggie uthi ubungakawenzi amalungiselelo omngcwabo.